kunento esexakile manje Okay. egcwele kuma social media phansi phezulu ene abantu baphaphalasa. Okay. Yeah. Yes, angeke ngivume ukuthi akhona ama ring anezinto ezithile. Oh. Kodwa lefaka uJA Mbatha. Ayinazi into ezithile. Ngasithengela yona lapha eChina City. Okay. Yeah. Ngaleso sikhathi yabona beku 37 rand for 60 rand. Ngayithenga. Ayinalutho. Engifuna ukuveza ukuthi othi ringi inamandla. Uma ngabe ringi inamandla. Why ipaphalaze kangaka uma ngabe kunento efihliwe kuyo? Why ikuthiwa ngapha iring? Why into eyimfihlo iyafihlwa? Ngake ngaduka ngomunye unyaka. Okay. Yeah. Wafika kule ndaba. Engazange yangisiza. Ngihamba ngiyofika kaMhlaba yalingana. Okay. Yeah. Ngiyofuna izinto zokuba nesithunzi ngaleso sikhathi. Bishop uza kahle manje. Ngaleso sikhathi. Bishop. Yeah. Hayi mangifika laphiyana. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi. Amevo ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngase ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafowethu, siyabingelela lapho emakhaya. Welcome like Kaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Igama Gift Mabunda, your favorite one. If not your favorite, please make sure you click the button and subscribe and make this young man your favorite one. Guys, thank you so much for your support that you always showing, the love that you always showing to us as Gifted Media. Just imagine Gifted Media, it's one of the youngest podcasts that will come with a much hot topics. So I really appreciate you guys that bobaba, bomama, ngiyazi le channel isupportwa yini isikhathini esiningi abantu abadala who engage, who call me and say, young man, keep it up. I really appreciate, and also let know who you want us with sihlale naye kwesinye isikhathi so that we'll give a direction for isizwe sethu. So if you have a suggestion, let hear kuma guys ofuna sihlale nawo next time, bhala lapha kuma comment, and as well let us know where are you watching us from. Lapha ePinetown kunesikolo esikhona ePinetown, grade 8 and grade 9 learners. If you want to ukuregister umntanakho, ama registration sekavulekile, so please go there uyomregister umntanakho because kuzogcwala. So avuliwe ama registration, you can go uyo-register. And also if you want to i-journal designiwe enesithombe sakho, please reach out kusister la uzokwenzela i-journal, afayele isithombe sakho, ufuna ilogo uzokufakela yona anywhere you are, angayideliver ifike kuwe. And also if you want i-fiber, now sis Grace ne Wi-Fi fiber will make sure ukuthi uyak-assista, so please make sure uyamthinta. Uyabona maningi lama sponsor ka Gifted Media. And also if you want to shoot a music video personally as Gifted Media TV, we have that services for music video, any type of music video, kwaito, gospel, and also we are going even to talk to you how we're going to publish it. Ungayibona it's a TV because we have these connections for you. So please make sure this is the right person to touch for a music video. Yeah, any event, it's either birthday, funeral, we provide videograph services and photograph services with a great quality memories. By the way, as a Gifted Media, the stulo siyashisa. Angikwazi ukuhlala ngedwa. I make sure ukuthi uma ngihlala kule stulo, through your support, I find someone okuzohlala naye. Cela bafowethu samkeleni phakathi kwethu. The general is in our
mystery, caterpillar. I don't know how to call the archbishop, the bishop himself. Kunjani sir? ngiyaphila baba Mabunda, siphila ngiphila kakhulu. Yes. Yeah. Maybe today khona uthi hayi man ubani lo ufaka ezimhlophe ezimnyama namhlanje ubani lo ubani awubachazela ubani igama lakho ubuyaphi nendawo ukhulelaphi nendawo. Yeah, okhona namhlanje igama nguJune Abraham Okay. Mbatha. Yes. Ngokuzalwa nje ngizalwa lapha ya endaweni yasemaphandleni eBhetali. Yeah, la ngivela khona, ngakhulela khona eBhetali, ngadlala ibhola, ngenza zonke izinto eBhetali, ngafunda isikole, ngenza konke nje eBhetali. Ngokukhula ke njalo ke ngase ngigcina sengihamba ngiyofika endaweni yaseSekunda. Ukufuna amadlela ahlaza. Yeah, ngahamba ngohlala eSekunda okwamanje. Okay. Yeah. And then ke uma ngifike eSekunda ngaqala ke ngasokola nje ukufuna amatoho. Okay. Yeah, bokunzima kakhulu ngoba sizalwa umama su15 ekhaya. Yeah, besibaningi kakhulu. 15 kumama yedwa. Umama yodwa besu15. Ayizalile le ntombazana. 15 besibaningi kakhulu 15. Sure. Manje kwaze kwaba nzima ukuthi sesihluleka nokuphusha isikolo nokwenza zonke izinto, sibaningi ekhaya. Usaphila lo mama? Hayi siwashona siwandlula. Sure. Hayi bekazalile hayi bekazalile. ngathi ngathola unkosikazi wanginika 15 wabantwana. uNkulunkulu ngomusa nge-height yakhe mina. Nangobude nge-height yakhe. Okay. Yeah. Okay, bekamude njengawe. Abemude njengami. Okay. So Yeah. uma ngifike eSekunda isimo zange sibe sihle. Yeah, ngaspenda cishe u7 years ngasebenzi. Nomsebenzi ungekho. Ngaze ngagcina sengumalala emapipini. Hayi bishop. Yeah, ngagcina sengilala emapipini for 3 years. Yeah, kulama plastic nje manje sekuthiwa maphara nje bakubizwa kuthiwa maphara. Kodwa lesa sikhathi sethu bekuthiwa bomalala emapipini. Sure. Yeah, bomalala emapipini. Bo 19 bani lesi sikhathi? Nangaphosisi it was 1991. Okay. Leso sikhathi leso. Yeah. Kodwa uNkulunkulu wangibusisa ke ngahlala lapha isikhathi eside for 3 years. Sure. Ngayijwayela i-lifestyle, angiphuzi, angibhemi, kaphithizela nje. Sure. Kodwa bengihlula isimo saleso sikhathi. Bishop. Yeah, uNkulunkulu wangibusisa ke ngathola unkosikazi, ngathola umsebenzi. Kodwa umuntu engithanda ukumbonga kakhulu ulo mama umlungu. Obekeza silethela izinkwa njalo uMera, ngicabanga ukuthi saphila. Ubani igama lakhe? uRosemary. Okay. Yeah, wayesilethela izinkwa njalo nesopo. Sikhona khona lapha emapipini. lapha emapipini. Sure. Kanti uNkulunkulu kunendoda ebeka ifake etestini. Hayi bo bishop. Lapha emapipini. Sure. Yeah, ikhondoda ebeka ifake emapipini efaka uJ Mbatha. Training. So ngawuthola umsebenzi. Yeah, sengutholile umsebenzi ngabamba ke ama-contract isikhashanyana. Lapha eSasol. Ngasebenza khona isikhathi eside kanti uNkulunkulu kunento ayifihlile. Although ukuhlupheka obukhona kungibambile ngaleso sikhathi ngikhula. Yeah, so kanti uNkulunkulu khona into ayifihlile. So ngakhula lapho ngasebenza khona eSasol, ngisebenzile emayini. Okay. Yobu ngibona nje ngiphuma emgodini. Sure. Yeah, ngisebenzile emayini. So iyo ilo indaba ke namhlonishwa. Yeah. Sure. Bishop unobufakazi kunento okuthiwa ubufakazi. Nasenkonzweni ukuthiwa onendodana nobufakazi. Unobufakazi. Yes. Bishop, now uthi ubuphile emapipini, esikhathini esiningi ukuphila emapipini kuyakhosa ukuthi ugcine umuntu othinta idakamizwa because phela ngiyacabanga i-depression iba khona ukuthi abanye balala endlini wena ulala emapipini. Sometimes nokudla awukho guarantee ukuthi ulala udlena, unayo lento okuthiwa i-recipe ukuthi kusasa ngolala ngidle rice, omunye namhlanje ntambama uyaplan uthi okay hayi man ikhona ibeef lapha efridge. Wena bishop udependa entweni ezobilahliwe edustbin. So how do you maneuver ngendabeni yokudla and also idakamizwa wena usinde kanjani or nawe uphume idakamizweni? Ngiqalela edakamizweni angaze ngisondele. Okay. Yeah, uNkulunkulu wangibusisa lapho noma ngizalwa eBishop. Oh. Yeah, ngikhulela nje ekhaya nje elifudumele. So
nalesikhathi ngihlangabezana nenkinga kwabanzima ukuthi angibuyele ekhaya. Hayibo. Wathi no angizame ngiphusha impilo. Okay, lapha ehlaleni ekudleni bekulula ngoba la behlala khona behlala endaweni lapho ekulahlwa khona lokudla kwase Shoprite. Okay, Bishop. bekuduze kakhulu. Khetha inyama lapha, ukhetha ya amafutha besiwasebenzisa ngaleso sikhathi beku avocado. Hayibo Bishop. Ya beku avocado. Sure. Sipheke ngayo avocado sibe mnandi. Ya ngenhlanhla uma ngifika ngizintroduce ukuthi ngizocela ukuhlala madoda. Anginayo imali rent, anginalutho, anginandawo. Lapho khona laphena ehlathini. Ya. Hayi ngathola ezinye insizwa ke ezinye laphana angisayikhumbuli man, ngisayikhumbula ukudala ngisakhumbula. Ngathola oyedwa omdala ongaphusi, ongabhemi. Kwaba ngiyena ngasondela kuyena ngimncane. Ngasondela hayi azange zingibambe lezo zinto lezo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngahlala isikhathi eside abafowethu angihlala nabo laphana ngoba saphila. Ngithi kubo abayiphusha impilo uJehova khona. Yeah. Bishop, just what you have mentioned, I think kunobufakazi la buyayithinta inhliziyo yami, especially uma uthi benihlala endaweni whereby benidla ukudla okulahla eShoprite. So in other words, Bishop, ungikhumbuza mina angazi ngithi ngezikhathi zami, because wona Bishop ukhuluma ngabo 19 but manje mina ngizokhuluma ngabo 2000 bani. So Bishop kwekwenza ukuthi ekuhambeni kwabazali boyi2 ngashonela abazali, ngashonela umama, ngashonela ubaba. So kwaba saba abantwana abakhula into emnandi, sasimnandi uma siyidobhe somewhere. Kunendawo abantu bazongifakazela kuma comment uma bebayazi iMpumalanga, kunendawo eKwaga Fontaine kuthiwa i-number 1. Ibizwa ukuthi kunendawo bekudampa kuyo ukudla isadantshwa namanje. Yes. Kuthiwa iKwarini, bese ibizwa ukuthi iKwarini ngaleso sikhathi. Uma indawo le iseduze nasemathuneni or iseduze nedamu lase number 1 ngale eKwaga Fontaine eMpumalanga. Sasithi nasibuye esikolweni njalo sasiphusha sihambe esigangeni. Uthola ukuthi maybe sibuye esikolweni siyeshintsha, obviously sizoshintsha. Nogogo sekayazi vele ukuthi abantwana bami bayahamba bayophanda. Mase uyophanda sothola ukuthi eShoprite mebalahle into ezeexpireile, balahle impahla ezeexpire sometimes bayidablile nalaba because nama dustbin lawa athathwe lokushini. Beka hanje yodapa lapha ama recycle ayiwona azohamba yodopha. Sasidopha upaloni lapha yana, sidopha tin fish, izinto okuthiwa zine poison yabulala. Kodwa uNkulunkulu ngamandla akhe angikhumbuli nelanga elilodwa kuthiwa siguliswa ukudla kwasedampini. Sadla ukudla kwasedampini but angikhumbuli nelanga elilodwa kunomuntu wayesibhedlela noma wayeklinika walokho esikolweni kwathiwa ingane besibuya nakhe endlini sibuye sifake emafrijini, okunye sikwashe kunebungu kodwa kusadleka sifike sikufake emafrijini but sakhula kunjalo. Ngathi ngelinye ilanga ngathi kodwa uNkulunkulu wasikhulisa zikhona izimo. Especially because sesiwe sivala unyaka kule episode le. uNkulunkulu uyasikhulisa sivala usikhulisa phakathi einhlungwini. Isisu sabe esikolweni sasidle into edantshiwe expired. Kodwa uma ngifika eklasini ngifane nomuntu ovuke ngebreakfast yamaqanda. Kodwa mina ngazi kahle ukuthi ngivuke ngebreakfast yesikhoko netiye but uma ngifika eklasini ngivuke ngile. So Bishop uyangithinta ubufakazi bakho ukuthi kukhuthaza nabanye ukuthi no, impilo isakhona. Impilo isesekhona. Bishop lobo bokubufakaza siqhubekele sephambili. Yeah. So uma ngisuka lapho ke ngabuya ke sengisebenza ke sengiqala ke izinto zihamba ziyalunga. Ngayohlala ngothola indawo esekhunda eMbalenhle. Ngahlala khona ke cishe isikhathi samsoke even now. Ngahlala khona ngaphusha ivangeli khona. Kanti ke futhi ke mhlonishwa bingisayoni before. Yangifake ijazi, ngifake ngigijima umkhalanga. Yangishaya isithimthim. Prophet khona eZayoni. Ngihamba isikhalanga kakhulu, ngikhulela khona. Cishe ngiseve 30 years. Sure. eZayoni. Ushaya isikhalanga. Usakwazi ukushaya manje? Hawu, nangathiwa nje alivuma igama ngibheka phansi. Ngisesekhona ayiphuma ngikhule ngaso. Kanti nasekhaya baseZayoni. Okay, ngafika ke eMbalenhle. Ngahlala khona ke, ngaphusha khona ke ivangeli. Ngaphusha
kanti uNkulunkulu khona into ayifihlile. And then ke ngagcina ngithi bengiprofeta ngenza zonke lezi zinto. The more ukhula, the more izinto nezinye ziyashintsha. Ziyakhula futhi kanjalo. Yeah, sengisho ukuthi ke engifuna ukuchaza ukuthi uNkulunkulu uma esevulile iminyango akekho ozoyivala. Sure. Uma ngavela bani ozoyivala, kodwa ke engifuna ukukusho ukuthi ke uma sekuvuleka iminyango angeke kuvaleke lutho. Yes. Sure. Bishop ngiyacabanga ukuthi ababukeli basathidekile ukuthi hayi uBishop why uBishop, why bizwa ngoBishop? Maybe ungasithatha usibeke futhi maybe also because une ring, ngiyacabanga iring lomshado noma iring lalo lolufakile. Maybe ungababonisa ababukeli bangathi khona into esifihlayo lapha kade. Nale ring oliphathele lona, maybe usithatha usibeke usise kulo ukuthi kwenze njani. Yeah, yabona lo mbuzo muhle kakhulu lo. Ake ngiqale la. Kunento esexakile manje. Okay. Egcwele kuma social media phansi phezulu abantu baphaphalasa. Okay. Yeah. Yes, angeke ngale ngivume ukuthi akhona ama ring anezinto ezithile. Kodwa lefaka uJA Mbatha. Ayinazi into ezithile. Ngasithengela yona lapha eChina City. Okay. Yeah. Ngaleso sikhathi yabona beku 37 rand, 60 rand. Ngayithenga. Ayinalutho. Engifuna ukuveza ukuthi othi ring inamandla. Uma ngabe ring inamandla, why phaphalaze kangaka uma ngabe kunento efihliwe kuyo? Why ikuthiwa ngapha iring, ngapha iring, ngapha iring? Why into eyimfihlo iyafihlwa? Sure. In example engakuchazela yona, angeke ukhombise ijoke yakho umuntu noma ngoba uthi ngigqoka ijoke njena, ngigqoka ijoke. Why la maringi aphithizele kangaka aphetheni? Mina angivumi ukuthi iringi ingamphilisa umuntu. Hayi Bishop. Angivumi. Uqobo eliphilisa umuntu. Amandla kaNkulunkulu aphilisa umuntu. Sure. Hayi iring le ngine example ekhona ukuthi ngiphathanga manje. Ama ring lawa akhona lapha eChina City. 21 rand, 22 rand. Sure. And wabhayiza bazokunikeza nga100,000. Sure. Ngempela wabhayiza bazokunika nga100,000. Lawo ma ring Lawo ma ring lawo 100,000 uzoyikhipha. Ayithenge less than 30 rand. Ngicela iproduction wafake lama ring bawabone lapha kade. Ngibona umfana engibonisa wona lama ring. Sure. Uzwabona. So ngifuna ukusho ukuthi lokuthwala ngama ring, ngokuthwala ngani musa abantu ukujahi izinto zingakafiki. Uma uNkulunkulu engakakuphakamisi, linda Bishop. Ulinde sakhe isikhathi uNkulunkulu akuphakamise, akwenzele athi amandebele imikariso mraro, akwenzele imangaliso. Kodwa uma ngabe uzojaha izinto bazokuxola abantu. Ake ngikutshele impilo esheshako. Impilo esheshako iyalimaza Bishop. Ngoba uzolahlekelwa imali. Bishop. Nginobufakazi bokuthi ngempilo esheshako ngike ngayizama impilo esheshako mina nginguJA Mbatha. Hayi Bishop. Ngempela. Wayizama. Ngike ngayizama impilo esheshako. Asiye kuyo Bishop, asiye kuyo. Uzwekeke. Yeah. 50,000 rand. Eyalahleka in 10 minutes. Okay. Nje 10 seconds. Ngempilo esheshako. Sure. Angiqola amadoda. Yakuthi sokwenza ijob, sokwenza ini, kuzokwenza ukuthi, kuzokwenza ukuthi. Bishop. Ngicela ungayisummarize. Yeah. Sithathu sibeke kuleso story le. Sine enough time for that. Ulaleleke. Yes. Kwenzakalani? Uqala kanjani Bishop? Yeah, kuthiwa kunemali esheshayo. Ngikhuluma ngemali esheshayo. Yes. Kuthiwa kunento ozolandwa ezokusiza masinyane uphumelele. Nami engayazi of yinunu of isicathulo. Yabona la ngavela lesicathulo nje manje usiphathe kanje ukuthi lesicathulo siyaphilisa lesi. Hayi. Abantu bazogijima leso sicathulo leso. So into engichaza ngoba ngale kunamalimi. Into engichazako mabangatatazela abantu. Bakuthi nakho kuvela ukuthi Bishop asibuyele kule story lesemali esheshayo. Yeah.
kwenzakaleni ngelanga leli lemali esheshayo. Uyabona the way bochaza ngakhona lesi story sokuthi wawulala emapipini, uchazile ukuthi uhambe kanjani emapipini. Kule story sifuna ukuluzwa le mali esheshayo. Watshelwa ubani, wa-influencer ubani, kwenzakalani? Amadoda ayi-2. Yeah. Namadoda abuye Congo. Okay. Ngifuna ukukuvezela kahle clean. Ngikulalele Bishop. Indlala izokufaka ehlathini. Sure. Nokufuna izinto ezisheshako ngokusheshsha kuzokufaka ehlathini. Athi lamadoda kunemali ekhandwayo. Bishop. Yeah, mina uma ngikhiphe 50,000 nawe uzokhipha 50,000 sibathathu kuzoba 150,000. Angazi bese le mali yashadiswa iphume double. Okay. Ifakwe emshinini. Yahamba kanjalo imali yami. Kuthi kusenjalo ufuna ukuqeda la into nayo ukuthi kuthiwa kunemali evela ithelwe ichemical bese yashintsha. Mangahlaza cwe. Mina ngingumbatha. Angiphathela lamadoda le mali le maphepha asekhandiwe. Kwathathwa le yami imali. Bangithuma nje izinto ezidlula sicela usikhela amanzi sicela usenzeni. Bathatha le yami imali bayishafta somewhere. Mina bangishiya nalamaphepha ngizowavula kusasa. Ukuthi le mali yapheka nje ibingaka kuphuma imali engaka. Abantu bangaphazama 50,000. Sure. Kusasa mangithi ngiyohlola ngesikhathi engibe ngathi maphepha ama-newspaper. Madelisana akhathiwe. Bishop. Wathi ngiyife ngeleso sikhathi. Sure. Ufuna ukukuvezela ukuthi izinto ezisheshako abantu mabangayithathi. Abantu sebalahlekile imali ehambile. Ngizothini kunkosikazi ngizothini enganeni hambile imali. Ngendaba zezinto ezisheshako. Linda isikhathi esiright nyaphinda futhi. Linda isikhathi esiright uNkulunkulu akuphakamise and then bese uyaphila. Bishop. Hayi ukusheshsha. Yes. Sure. So Bishop, le mali esheshayo uyithatha in which position? Uyithatha njengomfundisi ofuna ukukhulisa ibandla, uyithatha njengobaba wayefuna ukukhulisa ingane, and also wayithola kanjani 50,000? Phela 50,000 akusiyona into yokudlala. I-50,000 ngayithola simple. Ngoba bengisebenza enkampanini enkulu. Okay. Ngo-2018 nakuphuma ama-shares. Into manje le. Nakuphuma ama-shares. Imali yami ama-shares azange ngidle even cent. Bishop, yonke Yes. phela. Ngazange ngidle cent. Sure. Abantu bazoxola. Beqola abantu bekhuluma kahle. Beqola abantu beshumayela bekhuluma kahle abantu baqola abantu. Labafana labo bayithuba basekhongo. Ubathole kanjani bona? Lento lokuhlangana la emamall la. Okay. Hayi mina ngicela indawo kanjalo. Yiphi mall Bishop? Lo uhlangane nabo kuyiphi mall? Emba Mall. Okay. Emba Mall ya. Kunesekunda. Okay. Uhlangana nabo. Wena uzibona nje ayikho into ebhlungu ukushawa umuntu omsizile. Ngibabhadalile rent abahlala khona ngibanika ukudla. Ngenza zonke izinto. Silinde ukuthi ngizophumela yamali yami and then ke sizokwazi ukwenza nemali esheshako le ngazange ikhandeke. Okay. Ngiqoleka kanjalo. Yayibondaba. Ngiqoleka kanjalo. Abantu babangagijimela izinto eyisheshako. Ukuthi omunye ulanda isithwalo. Alanda isithwalo ezenaso akasakhona ukulala. Ugida inkukhu la endlini, ukhala inkomo la endlini, kunengane la endlini. Esimele zambe zesikolweni. Kunengane. Bantu balanda izinto ezizobaxaka. Sibathandazela imihla namalanga abantu abaxakwe izinto. Balanda izinto le babuye nazo. Bahambe baze bafinyelele einkonzweni bafuna abathandazi bafuna abaprofeti izinto abadlandele bona. Injalo mhlonishwa. Sure. Yeah. Ngezinto ezisheshayo. Yes. Sure. Bishop, phela i-50,000 akusinto okudlala Bishop, akusinto ngathi woma ukulahleka 200 emotweni. So 50,000, how do you survive after the 50,000? Kwenzakalani? Bekunzima kakhulu. Yeah. Sure. Yeah, bese ngiyemsebenzini ngama-hike. Bishop. Isimoto akuna petrol akunakudla. Umntwana use-UJ. Yeah, se-university umntwana. Leso sikhathi isimo besinzima. Nobuthongo bebungafiki. Ngesivuke ke sihlala nonkosikazi sibhekana emehlweni. Singazi ukuthi sizokwenza kanjani. But nje kwandlula yazi. Kodwa ngisho ukuthi ke engifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu wasuyangisiza. Yeah, wasuyangisiza uNkulunkulu wangibeka endaweni
right ngakhona ukubekezela kodwa kungithatha cishe unyaka ngikhona ukuthi lento ngigwinye. So ngiyabonga yabona nje mangibuyela kuye emuva kanjena bese sixoxa kanjena le ndaba. Ngiyawuzwa nomoya wami ukuthi lapha ngalimala lapha. Kodwa nje bekuleso sikhathi. Sure. Abantu bazoqola abantu. Yeah, injalo. Bayaqolana abantu. Yes. Sure. Bishop ake sithathe le ndaba ke okay. Oh, ngishifta. Bokuyi mic kuphela. Okay. Like ibeka leyo camera phansi lozigcina usoyiwisa uyikhohle. 3, 2, 1. So Bishop as uchaza ukuthi wewalimala kakhulu. Just si rapper le ndaba leyo kuya yakho yokuqolwa kwe50,000. Yeah. What can you advise to somebody okay waskenywa or to somebody who's ready now ukuthatha decision yokuthwala? Siyakhumbula ukuthi kwabona ama festives manje abantu bayovuselela abanye futhi bayothwala abanye bayowenza yonke kunokubona musina ungena ku Facebook ababukeli bangangifakazela unokuthola ama message uthi upost icontent yakho uthole ilong paragraph yavela mina ubani wangicola wathi ngasizwa ubaba ubani ucala athi ubani sebane strategy manje ubaba ubani wangicola wangenza 1 2 3 but ngasizwa ubaba uMabunda wangisiza nawo ngayithatha nayi number yakhe. Ukhuluma sona lesi scam sona lesi sithi siziwe isona futhi leso scam esicola abantu sithi siza abantu. So ngifuna ukwazi ukuthi wena Bishop what can you advise umuntu ofuna ukuqolwa noma umuntu osekathi ngiready manje ngifuna ukuthatha lento ayinabungozi? Yeah, uyabona into engifuna ukuyisho abantu mabangapaphalasi. Sure. Mabangajaha abantu izinto. Uyabona manje nje basiya ku December sema Christmas. Abantu mabangatatazeli because bazolimala. Lento leyo uzoyenza kaningi lento lena uyenze kufihlakeni. Uyenza uwedwa lento. Sure. Kodwa egcineni uzovela wena sovela manje emphakathini ukuthi ngalimala. So abantu mabangayenzi izinto ezinjalo bagijimela ukuthatha izinto ezisheshako. Mabangayithatha izinto ezisheshako. Umuntu akalindi isikhathi sakhe and then into zakhe bese ziyamlungela. Baqaphele ukuthi nayo into ekhona esheshako baqaphele Mabunda. Yeah. Asibonge Bishop. Sithatha usibeke ke Bishop over to you. Usitshela usebenza kanjani mekuthi ngizwile ukuthi unebandla what challenges owafaceayo? Yeah. Yeah, likhona ibandla. Yeah, bagcwele nje abazalwane cishe impumalanga yonke. Yeah, cishe impumalanga yonke. Ngakuphi impumalanga? Betal kushona ngalo Mahasoni kosh. Yeah. Uma branch Bishop. Yeah, go ML lo competitive. Hayi bo No, Bishop. kuyaphithizela kakhulu. Unama branch angaki Bishop? Aw 18 awonke. 18 branch. Yeah, aw 18 awonke. Hayi Bishop usebenzile wena. Yeah, aw 18. And then bakhona nje bafundisa. Kuyaphithizela. Ubaba walama branch wonke. Yimini inhloko. Okay? Yeah, ngihead. Yeah, khona igama elikhulunywa engangilizwa ubaba kuthiwa we headquarter. Yeah. We head. So indlela engisebenza ngazo ayihlukanga straight. Yeah. Ngiyaprofeta. Ngiyathandazela abazalwane. Ngiyabaphilisa abantu. Ngomusa kaNkulunkulu akumbatho ophilisa abantu. Ngomusa kaNkulunkulu. Ileso siphithiphithi kuyaphithizela nje bafuna umsebenzi. Uyabakhulekela umbatha bawuthola umsebenzi. Abalahlelo Nodi ngale ring oyigcokile. ingekho ring. Okay Bishop. Yeah, ngithatha iring nginika amakadi noma nginika izinja ingekho. Ukuhlobisa nje yeah. So bayeza abantu abathandazele umbatha baphila abantu abalahlekelwe izinto abanika direction ngokunika direction ukuthi into leyo ikuphi ilahleke ithathwe uMabunda ehamba nobani. So indlela engisebenza ngayo yiyo leyo. And engifuna ukukusho ukuthi noma ungezwa kumbatha uthi ufuna umbatha akusize ngani. Lento ozothi umbatha akusize ngayo ikhona. Okay? Yeah, injalo.
lento ozothi ucela kumbatha akusize ngayo ikhona noma ungeza ngaluphi hlobo lenkinga obhekene nayo umbatha uzokusiza lenkinga lo obhekene nayo yes sure noma ngathiwa ngifuna umfazi noma isithembu ngiyasithola la kumbatha ngikaze ke ngidibana ke nayo leyo ke kodwa kuyenzeka kungenzeka ukuthi na uthi ufuna isithembu kodwa iBhayibheli livuma ya ufuna isithembu kungenzeka ngoba umbatha uzokhanda ukuthi ube ngumabundo omuhle okay uthi nawuvela nje ugezeke ya intombi zigijime zikulandele bese ikhethelo wakho ya usekhethelo wakho so iBhayibheli alivumi indaba yesithembu bishop Bible sithini ngabantu because bakhona abafundisa abanezithembu namhlanje kanti wena unazo isithembu bishop isithembu unonkosikazi oyedwa ngahluleka lapho iBhayibheli alikuvumi iBhayibheli alivume lithi ofuna ukuba ngumbonisi lapha kuTimotheyu unqalela umsebenzi omuhle mafuphi nje abe ungasolwe kiyo okay omfazi munye ongesilo lichwele lewayini omfazi munye ofuna uba ubishop hawu awuxovaxovi zonke lezi zinto awuxovaxovi zonke one angiyazi ukuthi lenqaba engaka siyapi ya ngale nqaba angazi ukuthi siyapi kodwa iBhayibheli asikhuluma nje ngeBhayibheli ungalanda ukuthi uDavide kwakuthiwani angithi kulanda oDavide kulanda oSolomoni baba namakhosikazi akuthintinti inqaba kodwa ngenkolo kaJesu ayivumi sivumelwano esisha ayivumi ya injalo mhlonishwa ya lithi ibishop malingasolisi kusho lencwadi ucada kuyiquote beclean yeah be clean ungasolisi okusho ukuthi noma ubekwa isikhundla sobubishop kufanele ubizwe abalandeli noma abantu yes bezokubuza ukuthi niyavuma ukuthi simbeke because usukushadiswa necalling yakho yes niyavuma ukuthi simbeke lo muntu bishop liphe lakhe ring lo bishop cha azange lithatha hayi bo bishop kanjani manje azange lithatha why ungalithathanga bishop ngathini mhlonishwa ngibuke le ndaba le yokuthi ama ring what nayo le make me nice nayo uyasolisa ngihamba nje emphakathini uyasolisa noma ngayithatha le ring emabishop inkinga yami ngalahlekela ulwazi lokuthi iqonda ukuthini bishop ngalahlekela ulwazi ukuthi iqonda ukuthini imsiza ngani lo make me nice okay ngiyahlala nje manje nangiphuma nje ngiyamshiya ngiyayikhumbula wanini who make me nice so angina iring emabishop yeah angina iring emabishop and how ifuni bishop ngiyifuna sengigugile manje yeah sengigugile angeke usalunga bishop angifuni sure bishop unawuthi uyaprofeta uprofeta kanjani abantu uboniswa kanjani take us what is prophecy actually kunomuntu uthi dekile ukuthi why abantu bethu bayaprofeta nje because no alpha lukawo ukhe bavusa abantu bevuka emabhoxini bevuka bedla ispinach uprofeta ngithi lokho ngithi abaprofeta esibaziyo laba abanye badlisa utshani uyafika wena bishop uthi uyaprofeta awuthatha usibeke usebenza kanjani uprofeta wakho where do you get the message how yeah i-calling enganginayo ngikhula ngiqala ukubonakala kahle uma nabe ngichazele ekhaya ngo1987 okay yeah lokhu qhubeka so is like yazi uprofeta kufana nami kangathi ngicabangela into njengamanje ifika nje ngomcabango okay ukuthi oyinkinga lo muntu kanje exactly njalo ifika i-calling kahle ifika njengomcabango oyinkinga lo muntu ikanje then uyibheke seyideliver uma ngabe ingasiyo sekuzobonakala khona kodwa yona kaningi uma ngibuka wena noma kanjani ngibona lento ekhona is like ngathi nento ekhulu ngathi bathi abanyeke bathu
kunomuntu Okay. ya kodwa ngithi kunomuntu ubizo Okay. ubizwe ngalo ngathini kuba nento okukhuluma lento le ekuwe and then udeliver leso speech les njengoba sinjalo awusenzi esakho speech udeliver le speech njengoba sinjalo Njengo enigma ngoba deliver speech. udeliver speech Phela ngithi nawe uya prophet maybe niyasifundisa bishop still ngo enigma nawe u deliver speech ngoba sinjalo. ya enigma angeke ngene ngaye kakhulu ya ngoba kuningi ngiyachazile wachaza lokho kuningi Nalama ring wenu washayile uenigma. ya uenigma into ebeyimphethe indlala Hayi bo bishop usuthini manje. enigma bephethwe indlala Usho ukuthi belambile. ya indlala yabona indlala indlala kwenzisa amaphutha Eish. ya uenigma la khona uyangizwa ya indlala yenzana amaphutha so angeke ngimchaze kakhulu enigma ngoba azange ngimlandele kakhulu bengizwa bethi enigma uthi athi uJesu uthi Jesu athi. uJesu athi azange ngimlandele kakhulu but nje indlala yakwenzisa amaphutha Sure. ya Bishop njengomprofeti akhona amanzi wakho noma iswasho sakho kulamalanga kunotswayi yabo kuningi nje kunama spray kunamanzi zikhona into osebenza ngazo bishop ama weapons wakho. ya ikhona miracle oil Okay? nginayo Ya. ya ngine salt Okay? likhona Limalini bishop? alichipile kakhulu aliyezi even 20 rand Oh wathengisa malini nama salt? ngiyakhulekela nje njengaso store cishe 10 rand 10 rand. Yeah. Ngisho abantu mebe wafuna kuwe let's say bafuna ibhodle leoil limalini. ayashiyana khona Okay. kakhulu boma 200 ayashiyana nje kaphansi ya so Ashina kanjani bishop? ngama sizes Okay. yes. Okay, kodwa umuntu awusi-explainela sebenza kanjani maybe to ukwakho like now categorizer like to say okay leli lincane lisebenza kanje nakanje nakanje leli likhulu lisebenza kanje ahlukana kanjani. ya ngihla ngibuya lana Bishop hayi Yeah, uchaze manje bishop Yeah, na ubuya kufanele sithi into ezinye asingene phezulu kwawo sinesikhathi bishop Yeah. sinesikhathi. Yes. ayashiyana Yes. leli linye leli lenza ukuthi naleli linye lenza ukuthi Lenzani bishop? ya uma ufuna umsebenzi sowufikile usebenzisa lona unamashwa awuthandeki bakuzonda abantu ufuna umsebenzi awutholi uthatha lona engilibiza kuthiwa mangena kuvaliwe Okay. because abantu abaningi abalithola abayisebenzisa yibo ababuya bazoletha ubufakazi obokuthi hayi impela lona mangena kuvaliwe lona mangena kuvaliwe so ayashiyana and then alinye la khona imithil oil ugeza ngayo ya ugeza ngayo fake amanzi awuqobi lutho le uyithela nje emanzini ugeze ngayo ugeze noma kuthiwa unenkinga bani endale neminyaka hayi ngiyakubhejela impela uma kungenzeke ngize ngisho abangaziye ngithi uma ngabe lenkinga yakho ingalungi ubuye uzonqambisana sambatha lesi uma ngabe imali yakho special abantu berafu la kunemali evalekile noma kanjani izovuleka imali yerafu imali lasemsebenzini eyisele business lakho elivalekile lokho kwenzako lokho uzothi uyakudinga umbathi uzokusiza kuko Sure. Ngaleli bhodlela leoil. lebhidlo le-oil So limalini lona bishop? li-200 rand Oh 200 rand. So uwathenga kanjani bishop? Usuku wathenga bese uyawafaka emabhodleleni noma uwathenga kanjalo uwathenga kuphi bishop? no ngiyawa-order Okay? ya Akusuwa la eSouth Africa. ya afika asasildi akusiwa la South Africa Okay, wakuphe Israeli. ya Israel Israel Okay? ngiyawa-order fika vele asanjalo Yeah. Obvious uyawastoka na uwastoka. yes Bese ufike 200. So bishop lithini iBhayibheli ngeoil? Kuvumelekile ngempela ukuthi silithenge sibe nayo ioil noma sisebenzise ioil. ya uyabona lo mbuzo wakho lona muhle kakhulu
uyamkhumbula loyo wesifazana owagijimela kuJesu Yeah. waguqa phambi kwakhe Eish. wakhuleka wagqotshwa ngamafutha uyangithola ngithi so amafutha abevele akhona So Bishop, because kunama debate that i-oil ngabe ivumelekile yini eBhayibhelini, it's biblical to use i-oil. So ngoba wena Bishop unama oil wakho ini ama products wakho uthini ngalokho and iBhayibheli ithini ngakho? ya iBhayibheli ayilichithanga bevela khona Okay? ya abevela khona kodwa yabona uma sikhuluma ngalendlela thina sikhule ngayo Yes. azange siwabone ya engikilithi esikhule ngayo kodwa manje ngokufunda nangokukhula akhona iBhayibheli yavuma and then ake ngizelana ke njengoba ngithe mina ayashiyana ngokuhlukana kwawo likhona ashiyana nje and then nokusebenza kwawo ahlukene nokusizakala komuntu kwakhona futhi kuhlukene Okay. yes ashiyana ngezigaba ngokuthi ke amandla akho athini then ke wathole Sure, Yeah. sure. So Bishop, I think le question yami awukayiphendula. Where there is in the Bible la kukhulunywa khona ngamafutha? Why siwasebenzisa amafutha? iBhayibheli uthini uNkulunkulu ngamafutha uthi siwasebenzise? Because emasontweni abanye bayekisiwa ama-oil kuthiwa bangasawasebenzisi. So wena Bishop unawo amabhodlela wakho owathengisayo. Lithini iBhayibheli ngamafutha? liyavuma iBhayibheli Okay? yeah iBhayibheli liyavuma ngithi nalo wesifazana wasizakala uyangithola ngithi lo owaguqa phambi kwaJesu Okay? yes abekhona amafutha so okay ikhuluma kuningi yabona ngathi uyabuka manje inkolo ngendlela sekuvuleleke ngakhona angeke sikuphikise ngendlela okukhuluma ngakhona kodwa ngendlela esekuvuleke ngakhona nomunye ukhona ukuphusha ngendlela abizwe ngayo ngibeke nje kanjalo ya ngibeke kanjalo Sure. So Bishop kulamafutha lawo just to give the explanation asebenza kanjani like kunawana amafutha ngiyacabanga kunabo spillion as much uthe kumno ugcine sowushele ngeli1 ukuthi uthe ngazi ukuthi khona ongayenzeki kunalelo libizile wathi leli ngamane ukuzonqamula leli owalibiza uthe ubani konje uma ngena kuvalile yeah bangena kuvalile la amanye ini umsebenzi wawo ngabeka kanjena ngakubekela kanjena mhlawumbe uzokhona ukungizwa leli lo msebenzi unenkinga emshadweni amanye awo funa ipromotion emsebenzini akhona futhi nawo lawo noma ngale kunamalimi njalo ya bese kuba ngalinye lanye lokwenzani lenhlanhla ukuthi wena uthandeke kube yonke ube right nele business njengongalabantu laba uthole ukuthi imoto zakhe zifa njalo nginayo i-miracle oil yalokho ya uthengisa estradini unebusiness nje akhona maningi kakhulu njengoba singabalile yeah ama price kunaliphi na how by kunale 200 elinye malini lo la no wonke ngomisa ku 200 Okay. ukutshela kahle ngomisa yonke ku 200 bese kudepend ukuthi lo muntu loyo uthatha ngobuningi bakhona bavela afika athi hayi mina ngicela nje angaka yes athatha hambe Okay, ama oil kuphela onawo noma uneziwasho noma yini enye na insipho unazo amanye ama products no onawo insipho nginazo Okay? ya namazi nje akhulekelwe nje kuphela Onamanzi futhi. ya Okay. ne-salt ya namanzi ne-salt Awulethwa futhi mfundi Bishop. ya ne-salt Likhona lona isalt eBhayibhelini. Hey Bishop uyangiphuza. Likhona yini isalt eBhayibhelini? ya no azange ngilizwe ya angifuni ukukhuluma manga ya Okay. So Bishop awuzange ulizwe eBhayibhelini isalt, okay? ngiyalikhulekela isalt Okay. ya bageze ngalo lo muntu loyo aphala achele ngayo angiphalazisani ke ya angiphalazisani
achele ngalo. Okay. Yeah. So Bishop now ukhona maybe amafutha owasebenzisayo for wena noma wena amafutha awasebenzisi for personal save njengomuntu owaproduceayo wathandazelayo before siya ku question yethu enye ukuthi liyini kahle kahle uqobo because uthi into enendaba ukuthi kunoqobo thizeni into efana nale wena uyawasebenzisa lawo mafutha. Yeah, ngiyawasebenzisa na. Yeah, angeke ukhiphe into fana umuntu odayisa isinkwa, angadayisa isinkwa ungasidli. Kufuneka udayisa isinkwa usidle. Ngiyawasebenzisa kakhulu. Ngiyawasebenzisa kakhulu, ngiyawasebenzisa. Ngokushintshana nje kwayo ngiyasebenzisa. Ngoba ula uchelile Bishop wasebafakile lamafutha. Hayi lutho. Lutho. Yeah, sure. Ngiyawasebenzisa kakhulu mnumzana. Kakhulu. Sure. Yeah. Nabaphasa esikolweni bawasebenzisa in ngiba nazo inkonzo ezinjalo. Okay. So thandazela labantwana laba babhalako. Yeah, ngiba nazo inkonzo ezinjalo. Yeah, basizakala abantwana. Sure. Yeah. Bishop asithi indaba yoqobo, uthi into enendaba yoqobo luyini uqobo? What can we define umuntu ngoba abanye abantu belizwa legama liyaphinda. Yini uqobo? What is an anointing? Yeah, anointing indlela uNkulunkulu akubize ngakhona. Okay. Yeah. uNkulunkulu yabona nje uvezele enye into ne. Maningi ama callings akhona manje. Angeke ngithinte ofiyezangoma ofiyana. Okay. Ma callings. Kodwa uqobo likaNkulunkulu lodwa uma izwi likuthintile uma uzothi uJesu umelusi omuhle udela ukuphila ngenxa yezimvu zakhe. Okay. So uhlezi agadile bese uthela umoya engcwele phezukwakhe lo melusi uyangithola ngithi. So callings ihlukile. Baningi abantu ababizwe ngendlela ababizwe ngakhona kodwa uqobo kaNkulunkulu lunye. Eish. Aliguquki nje lilunye. Yes. Bishop uqaleni ukusebenzisa amafutha and how did you get ukuthi ube nama products like ngiyacabanga ukuthi ubuyeza yona ngithi Bishop. Yeah. Ngicabangela ukuthi maybe ukabe usebenzisa into zasezayoni intambo awusebenzisa intambo Bishop wena awusebenzisa isambatho ngiyacabanga ukuthi maybe or isikhona isambatho thizeni esigcoka asikho Bishop. Uqale kanjani ukungena kule calling le obuyo manje ukuthi unama products wakho usiza abantu? How did you came uthole nokuthi uye Israeli ngiyacabanga ukuthi how did you get ukuthi ube lapho? Yeah. Uyazi enye into engizokuvezela yona Hlonishwa ne. Yes. My spiritual father Prophet Bulldozer. Prophet Bulldozer. Yes. Okay. Yeah. Where is from? Rodeport. Okay. Yeah. And then hamsana no Prophet Nanapuk. Yeah, I think uyabazi lapho. Yeah, ngathandazelwa nguye. Nakhona waye activate into ekhona. Oh. Yeah, activate into ekhona. Yasiqala lapho ke indaba yokusebenza ngem product. So yasiya introduceka kuye kanjalo. Oh, he's the one who introduced you my product. Yes. Prophet Bulldozer. Yes. Wakuphi waseNigeria noma waseCongo? Waseghana. Oh, waseGhana. Waseghana. Okay, naye unamasonto naye. Yeah, ukhona mningi kakhulu egoli. Yeah. So Bishop then waku introduce and then how did you came? Ufunda kanjani ukuthi le yani uzihlukanisa kanjani lezi zinto Bishop? Yeah, ngaleso sikhathi bekuba nebhuku labhale khona. Okay. Le kanje. Manje ngagcina sing understand. Kodwa akungithatha isikhathi. Because yabona mosizinto mazivela ziwuthele ngesikhathi C1. Kufanele uunderstand ukuthi le isebenza ukuthi, le isebenza ukuthi, le isebenza ukuthi, le isebenza ukuthi. Abengidraftele ngaleso sikhathi. Yeah. So kusho ukuthi bekubhalela phansi. So what's nekhanda manje? Angazi konke ne-enje nefika nhle intsha le. Lena ukudayile yakuyona lena yiyo lena. Yeah. Sure. So Bishop uthini ke ngoba sekuthuma ukuthi abantu
ube wachaza indaba ama-ring wathi leyo efakayo make me nice. Kunabantu abazothi hayi man sebabhalile kuma-comment bathi uBishop uthwele. So Bishop ufuna ungitshela ukuthi wena or ukhona la uthwale khona Bishop noma uthwalanga Bishop? Hayi ubambatha akathwalanga. Okay. Yeah. Ungangena emzini wami uphumele ngale. Bayazi abazalwane bangena yonke indawo. Ubambatha akathwalanga. Isiphiwo. Awukaze ube ne-account yomuntu ethuthwele Bishop or abantu bethuthwele? Abantu. Lalela ngikutshela. Yeah. Wafika kule ndaba. Ngake ngaduka ngomunye unyaka. Okay. Yeah. Wafika kule ndaba. Engazange yangisiza. Ngihamba ngiyofika kaMhlaba yalingana. Okay. Yeah. Ngiyofuna izinto zokuba nesithunzi ngaleso sikhathi. Bishop uza kahle manje. Ngaleso sikhathi. Bishop. Yeah. Hayi mangifika laphiyana. Khona baba laphiyana owakaTembe laphiyana. WakaTembe. Yeah, lapha eMhlaba yalingana. Okay. Sengihamba indlela yonke. Ngafika ngangena. Yeah, ngangena lapha endumbeni. Ngifuna ukuveza igama elithi akunanyanga ezothi yake yathwesa umbatha. Akunenyanga ezothi yake yanika umbatha isigodo thizeni njengoba umbatha namhlanje. Ayikho engaveli phambi sesandla. Ayikho engavela. Wangisiza lo yababa mangifika kuye. Ngafika ngangena. Kodwa into engizwisa ubuhlungu ngafika ngakhumula icathulo. Ngashiya icathulo phandle, icathulo zami ezinhle kangaka. Labafana bazoyintshontsha le icathulo. Ngashiya icathulo phandle. Okay. Ngangena. Ngahlala phansi. Ngakhipha imali, kunemali ekhishwa kuphela yokuthi uhlolwe laphiyana. Ngakhipha imali. Lo baba wangisiza. La khona ngimthulela isigqoko. Uyazi wathini? Wathi yendodana. Into engizokutshela yona iyodwa. Ungaphindi ubuye la Bishop. Yababhlungu inhliziyo yami ngaleso sikhathi. Uthi uyothwala. Uyothwala. Umuntu othwalisayo athi ungaphindi ubuye. Phinde ubuye la. Sure. La ungaphindi ubuye la. Awu njani manje? No man ngizolungisa inkinga zami. Atlalela la. Cela uthathe icathulo zakho uphume uhambe. Ngoba lento oyifuna lana angeke uyithola enayikho. Nje ubungeke uyithole. Hamba. Ubuyele emuva. Wena uzothandazela abantu baphile ngesandla sakho. La hamba ngihamba inhliziyo yami ebuhlungu ngaleso sikhathi. Kodwa wangisiza lo yababa mhlambe ngabe ngenza izinto ezirong. Ngabuyela ekhaya ngifike ngitshela unkosikazi ukuthi ngihambile kodwa ngihambanga kahle. Angibuyanga nalutho. Yindaba sinyamchazela ukuthi mina ngikhonjwe esiphambanweni. Lento zonke lezi ezenzwako angihiyena umuntu waso. Uma ngenza lezo zinto uzohlangabezana nenkinga. Bishop. Ngasizakala lapho kuze kube kunamhlanje. Akukho la ngingangena khona endumbeni. Akukho. Even ngicabanga kunamanje ngayongena akukho. Wagcina wamhlaba uyalingana. Yes. Sure. Njoba ngithi mina uma ngabe lasifika la ekuthwaleni. Uma ngabe ukhona othi njoba kuthiwa abafundisi bathwele bafundisi bathi abanye hayi bayeza lakithi. Ngike ngayiza inkulumo enjalo. Bayeza lakithi abafundisi sibathwalise babone bethandazela abantu bewa beza lakithi labantu njoba ubona ibandla ligcwele labafundisi beza lakithi. Angeke umuzwe athi hey uyibona inyanga ubani isizwe ushenye inyanga itshele inyanga ithi ubona inyanga ubani uyibona inamakhumba ngene amateksi amangaka yasizwa ngimi anabazalwana abaningi kangaka anezangoma eziningi engaka wasizwa ngimi. Akekho noyedwa ovelako. Kubezwe bathi hey labafundisi bayeza kithi sibanike. Bishop na indaba uyithintayo. Sibanike. Akaveli ukuthi ngomuphi lo mfundisi leyo onikwe lento. Sizwa umfundisi alikho igama elibeke kwaphana. No. Bafundisi.
Bishop. And ngizokutshela enye into ne. Once wafika kulomkhakha lo wethu. Thina kakhulu siku prophetic ministry. Siba ne problem. Ukuthukwa kuseduze negama lokuthi umfundisi bani ubishop bani uthwele kuningi. Kodwa angeke uzwe nangelinye ilanga ngekukhulunywa kuthiwa isangoma nasi lapha naza lapha sidakiwe siphutshwala sidakiwe lapha kwenzwani angeke uzwe. Kodwa uma kuza ngapha kubafundisi kunzima kakhulu. Kunzima kakhulu. Abayithinti abafundi yabo bathinte abafundisi. Bafundisi not vela ngapha uzwa nomunye nje wathi gula mfundisi. Bishop. Kodwa abamkhomba umfundisi abamthwalisile. Onebandla elikhulu. Abamkhombe. Yabona manje angifuni ungcolisa inyanga. Ngigcolise izangoma. Angifuni ungcolisa. Kodwa Bishop uyakholelwa kuzo izangoma. Azange ngibone. Ngisho manje uyakholelwa ukuthi ngempela isangoma sibiziwe naso. No, angikholwa ukuthi ubizwe nayi ake ngithi ngendlela abizwe ngayo. Le ndlela abizwe ngayo. Angeke ngithi kunomoya omngenile ngizolimaza abantu. Indlela abizwe ngayo. So lento le ubizo lakhe langena kuye lahlala kuye. Indlela abizwe ngayo. Bishop uchaze indaba ukuthi ukhwaya kumhlaba uyalingana. Ngokuqala kwakho ukuthi uye esangomeni noma ukhe waya kwezinye izangoma before uya komhlaba uyalingana. Bengiqala. Oboqala kuye esangomeni. Bengiqala ngaleso sikhathi futhi nobaba bekasaphila. Azange ngayikhuluma lento le. Kubaba. Yeah, even nakubafowethu bazobaqala ukizwa. Nakodadewethu. Ngoba into efihlekile. Ingoba ngichaza ukuthi into efihlekile uma ilisizo. Why kumenyezelwe kangaka njengale gama lithi isithwalo, iringi, inyoka, what? Why uma ngabe lento leyo ilisizo uma ifihlekile why ngahlala ifihleke kanjalo? So mina ngichaza ukuthi bengiqala ukuya ngaqina ngathi ake ngilalele lela khehla lelana ngathi noma sengifike ekhaya ngitshela unkosikazi lo baba ukhulume kanje wathi umama kwami dala ngikutshela nawe awulaleli nawe nandle kanti nomama ukwakhuza ethi awulaleli uzolanda izinto lahlule kulala and uya kumhlaba uyalingana nje ungumfundisi already ibandla bosunalo belikhona ngaleso sikhathi yeah bengakajika nje ngaleso sikhathi uyazi mama enzeni umama ngiyambonga la nkosikazi uma ngifika misimoto ngingene ngiphethe mhlamba sithi ngiphethe oshokolate ngangivela khona lena kamhlaba yalingana wathi asikhuleke ngithawu Nkosi yami awusakhuleka ngoba ngiphethe lutho lonkosikazi ngifuna ukumchazela ukuthi indoda ngihambe kanjani uthi asikhuleke kanti mina la ngikhona ngidangele disappointed ngidangele sakhuleka siyamchazela wathi hayi baba kuzolunga kodwa nawe inkinga ulaleli awungimameli nawe awulaleli kwaba njalo mshonishwa yeah mfundisi asiye ngibona ufake nama gold emazinyweni I know ukuthi abanye just to give explanation ufaka ama gold emazinyweni and akuvamile uthola ubishop efaka ama gold especially kule age okuyo usikaba kukancane nje ukuthola ufaka ama gold abanye ke bawakhulumile bathi iBhayibheli kufanele uwakhiphe amagolide so wena what your take kundaba enokufaka ama gold yeah ngafaka kudala kakhulu ngibona kudala kakhulu and ayikho into wrong yeah bekudala kakhulu so sengilikhipile lodwa selikhona lodwa ngikhiphile ngizokhipha kanti nawubheka lemumva ngikhafe ngaba nginamazinyo lemumva bishop ucwela ama gold umlomo yeah ngizokhipha kodwa manje kunzima ukulula ukwafaka kubhlungu kwakhipha uwakhiphelani bishop lesigabe ngikusa kuvuma yini uyizwe uNkulunkulu okhuluma nawe noma abantu abakhuluma nawe
nakubona nje umuntu omdala nje ecebezela ikhehle lingaka Okay. ya akukho right. Oh, you see, or maybe we see it's not nothing goes with the Bible. Nothing, just ukusithunzi sakho kule age okuya kuvumeleke ukuthi ufaka amagolide. Bishop sesivala because isikhathi sethu sesiyas against manje. Ngifuna ukufaka kule position le ukuthi ngekunika ithuba lokubhala iwili yakho. Ngelinye ilanga uzodlula emhlabeni. So thiwa nathi sithi uBishop Mbatha ke saba naye la estudio ku Gifted Media TV. Ngifuna ukuthi Bishop ubheke leya camera leya ukuthi lelanga Bishop kufika ilanga lakho kuthiwa uBishop usehambile emhlabeni. Unamabandla una 18 branch onayo. Kunabazalwane lapha kunezingane kunabazukulu kunabomama kunabobaba. Kuyobe kukhalwa Bishop ngelanga lakho usuhambile abanye bayokhumbula ama oil obobanika wona bekabasiza ongahluleki obani nje ngendlela wabiza ngakhona amagama wakhona. So Bishop ubheke leya camera ngifuna ukunika leli thuba leli ufuna abakhumbule ngani abantwana bakho ufuna bathini kuwe yini ufuna bakukhumbule ngayo uma usungasekho emhlabeni ufuna sikukhumbule ngani thina esobe sisele phansi sesisele wena usuhambile emhlabeni nezingane zakho ngifuna ukukhulume uyifake futhi izingane zakho. Number 1 beyosala abanye bathi ungumprofeti sikusho ukuthi singahamba siyolikhonza ithuna lakhe ayithi siningi izinto ezenzakala because awushongo lutho usaphila. What the message ongayishiyela abantu usuhambile emhlabeni? Yeah, nayi le ndaba. Yabona ngifuna ukukusho ake ngiqale nje kubantwana nje bami. Bayalazi udaba. Uma nje ngahamba nje mangithula ngayethuneni bangaloku balandela angilona idlozi mangihambile lithi iBhayibheli owehlele endaweni yabafileyo akasenokukuphuka nokukhunjula kwakhe futhi sekuphelile. So abantwana bami bayazi le ndaba leyo ukuthi noma ngihambile bangakhali lezi zinto bengizenza ngiyabadensela abantu abamangihlezi ekhaya benzela ama jokes nginawo ama jokes benzela ama jokes abantwana ngilento leyo njoba nje ngingekho nje ngila studio ngeke ekhaya kunesithuthezi nje kunesizungu ukuthi kuyasho ukuthi hayi angikho nginegama ke lami ke abangibiza ngalawo ekhaya ingane zami nomama nabazukulu bangibiza ngomadanono ya igama lami lelo engibizwa ngale khaya. So engifuna ukusho nabantu banye futhi nabazolwane bonke engikhonza nabo mhla ngihamba bangakhumbula imisebenzi kodwa babe nothando ukuthi hayi lo baba luyana beka nothando lo baba luya beka lisizo babe nothando ibandla lonke kungabe khona ukwebhana. Ngiyibona amabandla amaningi mase kuhambe kushona inhloko uthola sibakwebhana lapha bafaka emakhotho ya nomunye ufuna lokho nomunye ufuna lokho. So bangakwenzi lokho abazalwana nje engifuna ukusho nje ukuthi yiba strong ebantwaneni bakho yiba strong kwifamily yakho ifamily yakho kumele ikuthande nawe ihloniphe. Engifuna ukusho ukuthi noma sowuphumelele emhlabeni uNkulunkulu abusisile wakuphi imali ngoba namhlanje kuphilwa ngemali akuphilwa ngamaphepha nje kodwa kuphilwa ngemali. Makuphila uNkulunkulu imali abantwana bamba babahlonipha abantu abazolwane bonke mabahlonipha abantu bonke laba abanemali mabahlonipha abantu. Ngiyabonga Bishop, ngiyathemba ku question yokugcina le bakuzwile abantwana bakho nayi ngivala ngayo iyini insindiso Bishop makuthiwa umuntu uyasindiswa what is the salvation ngokwakho? Insindiso athi maRoma uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo ukuthi uBishop uyinkosi ukuthi uJesu uyinkosi. Oh, okay. Ukuthi uJesu uyinkosi. Konke lokho sikwenza ngamandla kaNkulunkulu. Ukuthi uJesu uyinkosi uma uvuma ngomlomo hayi akangiyeka kancane lapho uqinisa kakhulu. Hayi ugqoka isambatho. Ya hayi ugqoka isambatho Bishop uzukholelwa ukuthi isambatho lesi mangigqoke sona ngiyengibone nami ngiyinkonzweni thola uma egqoka isambatho uzokubingelela azakhoshozele ngoba egqoka isambatho mawuhlangana naye ngomsombuluko songomunye umzalwane. So
insindiso yinye linye igama kholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi nomsindisi and then ilapha insindiso. Siyabonga kakhulu Bishop isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu and I hope ukuthi awugcinanga usazozivakashela la ekhaya ku Gifted Media. Yeah. Babukeli bethu nangu uBishop sinaye ubaba Umbatha. Niyazi abombatha sebaba 3 la ekhaya asebafikile omthiya. Babukeli bethu sivala kulesi sikhathi siyayivala i-episode yethu. Uthi uBishop kumaRoma. Ngiyacabanga uma ngilikhumbula kahle it's either chapter 9 lapho esho khona ukuthi siyamvuma ngomlomo sikholwe ngenhliziyo uJesu uyinkosi nomsindisi. Athi Isaiah 1 verse 18 noma zibovu njengobende ngiyakusithethelela zibe mhlophe njengeqhwa. Uthi uma sizivuma phambi kaNkulunkulu into ebalekile nje uzikoloda ukuthi uvume izono zakho. You owe it to yourself ukusho ukuthi phambi kaNkulunkulu ngiyisono noma zibovu noma ngathiwa asikho esokubulala nesokutshontsha esokuthakatha esamanga yonke isono phambi kwamehla kaNkulunkulu sivalwe njengobonda ziyafana as long noma zibovu noma sokwazi umhlaba wonke noma zibovu njengobende lithi uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi uvume ngomlomo wakho uyathethelela izono zakho. Uthi uNkulunkulu uze kupha nebhasela awusoba umuntu kaNkulunkulu soyoba umntwana kaNkulunkulu. Ngakholwa ngoBishop uBishop unezakhe niyalizwela ukuya komhlaba uyalingana kodwa kholwa ngoJesu osindisayo. Bafowethu sivala kanjalo i-episode yethu yanamhlanje. If you are at Pine Town unomntwana grade 8 grade 9 ama-registration avulekile now ama-details la ku-screen and as well if you want to create your journal bafowethu now ama-details la escreenini you put your picture, your beautiful logo, your church logo, your business logo bayifaka ku-journal yakho noma ku-diary yakho iba yinhle bayayibrand i-journal yakho. Sesiyakunyaka omusha asimsupporteni asenzeni sure now ama-details la eposteni enibonayo la. Please let's support and as well if you want to shoot a music video please come. Nonke nifuna ukushootha ama-music video come. Ama-music video ikwaito, i-jazz, i-gospel we make sure siyayishoot and also we help you ukuthi uyifake kuma-radio station, we help you ukuthi uyifake kuma-TV uyifake. We also help you with promotion as well ukuthi ibonakale nayo. So please come and also ungahlala lelo talent uziyofa ufe nalelo talent as i-Gifted Media iyazi-offerisha. We are so affordable guys. Please come to us. As also if you want to do any videography emngcwabeni emshadweni Gifted Media will come and take ama-quality memories with affordable price. Asikanganeni futhi kwe-episode elandelayo. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadewethu, amehla akagcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni akuhlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongasezweni. Uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Isono senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile.